Ngihambe Nthobile. Phela mina ngishaya isikhathi kumele ngihambe ngibuyele ekhaya. Uzongithethisa nje umama. Thobile ngiyacela sihambeni Thobile. So, suma nje bakushaya. Ufunani wena la? Ufunani? Eh. Kwakho lokho. Phela ukuthi ngiyamangala nje ngoba awazi ukuthi informe ngisho noma ukuthi uzala. Ufunani phela la? Amakataliya manje. Udlala ini? Washo kanjena nje, washo ukhandala kanjena manje. Xakwe yini wena ngami? Xakwe yini nje wena ngami? Ngizokwenza ukuthi mama. Angendaba nawe. Ngisuke ngisazi ngoba khona. Wena umucabanga nendaba yini nawe? Yakhuluma. Ucabanga mina ngendaba mina. Now yes. Ngenkani pho? Siyathandana. Mina ngithandani nawe ungadlula kuwena. Ngikushaya. Ngishaye. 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 Ngizomshaya mina. Nithi ngishaye, nithi ngishaye, usalindeni ngishaye. Ngizokushaya. Ngishaye.